Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Na umdwebe nginawo la. Asithi ngifuna ukuthatha wona lo mdwebe enguphiwe lana, ngifuna ukuwandisa. Noma phezukwawo lo mdwebe kiloke ngifaka eminye imdwebo. Uzodlala kanye nami ke. Kapha ngibona ukuthi ke kuzophuma imdwebo emngakanani noma imdwebo ethini. Cije ngapha, ngehle ngapha. Cije nangapha sizoqondisa nginyuke ngivale nangapha. Kuyobuka kumdwebo wami lo sengiwandisile ngithi hayi usewuthe ukwanda ngempela ke bengiqale ngine triangle eyodwa senginama triangle awu4 manje. Sengizibuza ukuthi ngingenzani futhi uyabona ukuthi ngifake eminye imdwebo. Ngivula amathuba la ngibona likhona ithuba nangapha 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 ngehle nangapha ngithi nangapha ngifake nangapha base ngiyabheka ukuthi impela senginama triangle amaningi ke manje esengazange ngize ngibalena nokubala ukuthi mangaki. Ngizibuza ukuthi ngabe ngandisa yini ngamanye amaningi. Ngikwaqhubeke ngifake amanye ama triangle ukuthi khona engayifaka la. Hayi noma ngingasafaka ngayo yonke indawo ngifuna ukuthi ngisuthola umqondo waloko esikwenzayo. Lokho esikwenzayo sikubiza ngecoach snowball. Nangu coach. Uyena ucoach owafika naloko esikwenzayo noma naloko esisebenza ngako manje esikubiza ngecoach snowball fractal. Ngidwebele lapha. Sikubiza ngecoach snowflake. Sengithe snowball. Coach snowflake fractal. Sisebenza ngakho. Ngoba kusho ukuthini? Kusho ukuthi uma ukuthi uyabuka umdwebo wakho ubona ngathi kuyafana yonke indawo. Uthi usondela kancane noma uthi uya ku triangle ethize kancane ubona ngathi imdwebo yakhe iyafana futhi. Uthi ukusondela ubona ukuthi imdwebo yakho futhi iyefana. Uyayibona into njengaleyo. Ingakho sikubiza ngani ngefractal ngoba imdwebo yethu iyanda kube ngathi futhi iyefana injalo. Ngathi njalo kuloke kuphindana ini ngathi kunjalo kuloke kuphindana ini kuphindana ama triangle ethu njalo busondela kwisithombe esisidwebile noma kumdwebo esiwandisile. Asibheke la ukuthi kabanzi soyisebenzisa noma sizoyibuka kanjani futhi le icoach snowflake fractal. Ithi ngizothi ngino S/3 lapha nala sengisathi ngaphansi ngifake ngezansi ngino S/3 na kuzo zonke indawo la ngezansi. Ngivulela itriangle lami ngilibize ngo S/3 maceleni nalo. Base ngiyabuka isikhala esingisalele lapha eceleni ngibuthi ngingafaka na omunye umdwebo phezukwawo nomdwebo enginawo. Uma ngidlula khona okungenekayo konke ngithi ngikubize ngo S/3. Ngifuna ukubona ukuthi engabe khona yini engakuthola. Ngakho ngingasho ngithi ngino 4 times S/3. Ngithini? Ngitho S/3 ngingathatha abawu4. Uba sengize njani? Ngithi times S/3 okungasipha u4S/3 njengoba ngibhalele phenzansi. Asithi ngino P1. U4P wami lona over 3. Ngithi ngiqala kuwona nje nginaloyo. Ngithi ukunyukela ngithi P2 wami lona ke uzoba ngu4/3 P
ophethe 1 ngezansi noma ono 1 ngezansi, ngehle ngibheka ukuthi khona yini engisanga kwandisa noma okusanga qhubeka. Ngathi ngibhale endaweni emince yesikhathi. Uma ngalokho kuqhubekile phela le mdwebo yethu ngaze ngithi p infinity wami equal infinity, ngoba inombolo ezingaloke ziqhubekile njalo njalo, angizugade umuntu nje noma azuvinjwa umuntu. Imdwebo yethu iyavumela ukuthi imigqa yethu lena nase inombolo zethu ziloke ziqhubekile njalo njalo. Asithi siyaqhubeka, ngithi ngifaka la angazi noma uzovela ngendlela engifisa ngayo yona. Asithi ngicacise ngalombala lo umushe nguphethe la, ngithi ngizocacisa ama triangle akulowo mdwebo. Uma sekunjalo nangapha ngithi ngizocacisa okungalapho noma ngizokwandisa umdwebo wami ngizama ukuthi ngenze njani, ngusekele. Unyukele umdwebo wami, ngithi futhi uma ngingaphinde ngusekele futhi, ngiloke ngenza kanjalo njalo ukuthi ngusekele kahle, ukuthi ngusekele kahle, phinde ngusekele umdwebo wami, loke khambe kuloke nguloku ngusekela futhi umdwebo wami. Uyabona ukuthi akunakuphela ekusekeleni umdwebo wami, ngaloke ngusekelile nje, ngiloke ngiqhubekile ngawo. Uma ngisuka lapho ngadlula, ngithi ngiyabala ama triangle ami engathi uma ngase ngithi ngiyasondeza isithombe sami lesi ngiphunyelwa ama triangle amanye amangaki, okucacisa phela ukuthi ifractal lena iqonde ukuthini. Iqonde kona ukusho ukuthi uma udwebe into uloku uyifakela isisekelo. Awuthi ngizama ukukhombisa ngalomdwebo, sithi sinomdwebo la, ngithi ngiyawusekela umdwebo wami, khambe isikhathi ngusekelile umdwebo wami, ngiphinde ngicabange elinye ithuba lokuthi awuthi ngiphinde awuthi ngisuse la ngusekele ngendlela obhalwe ngawo, ngiloke ngusekela umdwebo wami. Ekusekeleni umdwebo wami ngizoze ngifike endaweni ethini e-infinity, ngoba oloku sondela kumdwebo wami uyobona ngiloke nginjani, ngiloke umdwebo wami ukungathi uyafana njalo njalo, noma ngathi isithombe siyaphindana nalona mangase ngusekele loku sondela uduze kwawo, kuzoba ngathi ubona okufanayo. Kanti umdwebo uyaqhubeka ukuthini, imdwebo yethu ithanda ukuphinda phindana. Nala uyayibona imdwebo yethu lokhu iqhubekile, iloke iyile. Ilokho ke okuchaza ke okwalo lo baba lo mela iduze kwethu owafika nayo lo indaba yani ye-Koch snowflake fractal. Singaloke sidwebile nje imdwebo nje singadlala ngayo yokuzikhombisa ukuthi imdwebo ye-fractal ingakhula kanjani, nanokuthi sithatha incane noma sithatha umdwebo nje endaweni ethize siloke sunweba susufakele eminye imdwebo sukekeleza susuzungeza kalula nje kanjalo. Akusiyona nje into engaze ukhalaze ngayo kakhulu, into okudlala nje into encanyana.